mfowethu ngithi angikhalalisele igxathu olithathile alithathwa abafana abancane ukuganwa kwamadoda khona kwabafana into emisa ikhaya kuba kuhlakanipha nokwazisa uNkulunkulu.
Engikuthande kakhulu besides ukuthi umkhaya engikuthande kakhulu ngayo ukuthi ube umuntu okwaziyo ukuthi mawusebenza naye alalele mangabe nibonisana ukuthi benganjani sishaye kanje benganjani lesini siyenze kanje awucabangi lesini mhlawumbe imayelana nalokho bese sigijima naleyo ndlela so okumenze ukuthi adlondlobale size simbone nakozalo simbone nakusibaye sebuyile irole yakhe isidlondlobele ingoba umuntu oyithobile umuntu okwazi ukulalela abese eyenza futhi a-excel ngaphezulu kwalokho ubukade ukulindela so ngiyacabanga ukuthi amahananda sekahlala phansi nawe abonisana nawe ukuthi umuzi uphathwa kanjani ungayithathi kancane iziyalo zabantu asebehambile indlela ukuthi unkosikazi uphathwa kanjani uyahlonishwa unkosikazi ubugebengu nje lokho ukuthi unkosikazi uyashawa unkosikazi uyahlukunyezwa ekhaya kukhale sakhe isicathulo ngaphandle ukuthi nihlale phansi nomama nibonisane lelo khaya ngeke liye ndawo ngoba uma sihambile siye koMagoli siye koMathekwini abantu abasala nezingane zethu amakhosikazi zethu so uma sibahlukumeza bazohlukumeza izingane zethu so unkosikazi uphathwa kahle ingakho umnotho wekhaya uqala ububa inkomo ingakho bekuthi mangabe kuganwa okuganiselwana ukhokhwe inkomo ezayikhomba umnotho wekhaya ngani ngoba lo muntu enimlethayo uzoletha ivalue more than lo mnotho okhona la ekhaya already uzovusa ikhaya so umphathe kahle unkosikazi mfowethu into edlondlobalisa ikhaya uphatha kahle umama ahleze ejabule nje ngaso sonke isikhathi